Nginibingelele nonke babukeli emakhaya, nikhuluma noGqokolo Madwengudwengu, umfana osuka le kwaMaphumulo kwaNgoni kwaNtaba yiKhalamanzi. Ngithi nje ake ningikhumbuze kancane ukuthi uGqokolo Madwengudwengu soon lizoyikhipha i-albhamu ezophuma ngoMeyi, niyilindele kuma-iTunes, ezonijabulisa kakhulu ethi sengigudle ngagudla ngihamba ngibheka othandiweyo wami, hawulutho angimtholi, engabe ngiyomtholaphi na. Nilindele kakhulu lo albhamu, isikhona izophuma ngoMeyi kuwona lo nyaka, before uJune. Babukeli emakhaya, ngixolise kakhulu ukuthatha isikhathi, nizoyithola soon. Kunezinto ey'ncane nje esangibambile, nizoyijabulela kakhulu. And uma ngicabanga ngoMeyi khona i-DVD engizoyenza ey'ngoma mhlampe noma eziwu-5 enizobe niy'thola khona la ku-YouTube. Ngibonge kakhulu uGqokolo Madwengudwengu lo, igama engaliphiwa umama, ubaba, uSenzo, isibongo wakabiyela. Ngicela kabakwethu niwuthokozele kakhulu umsebenzi wami, nithokozele yonke into engiyenzayo. I-support bakwethu ibaluleke kakhulu. Uma ngifaka umsebenzi wami online niwudownloade yonke indawo bakwethu, ngiyanicela-ke uGqokolo Madwengudwengu.